Yey. Kodwa uyayazi le drama ebangwa ama-ex uma sekwenziwa lenkonzo kuthiwa ukwembesa emngcwabeni. Lenkonzo yeyingubo namacansi nemqamelo. Uyabona laba bahamba beyiqulu babe baningi bephekezelana bephambili bese lifika likhuluma iqhalaqhala elilodwa lithi uSibaru hambe senamathemba. uSibaru hambe kuneyingxoxo phakathi kwakhe nodadewethu ebese sithemba nathi sithi mayisinda la kukhona okuzokwenzeka. Kodwa akunankinga sithi Sibalwethu hamba kahle. Sithi ngale ngubo nalolu cansi besifisa ukuba bekwenzeka ubuzohamba nayo. Kulowo mzuzu uhleli umakoti lapha phansi, uhleli umndeni lapha phansi, i-ex le abazoyikhulumela mhlambe bahlukana 5 years ago, mhlambe banengane noma intombazane eyayibanga nomakoti lo, sebezokhoza idrama la emngcwabeni and bathatha iqhalaqhala ngabe lase family noma la kamakhelwane iqhalaqhala kuyilona elikwazi ukukhuluma selishaya amasavana amabili amathathu mhlambe neniphu kagoloko. Mhlawumbe umphathi ohlelo useshilo wathi bazalwane ngenxa yesikhathi ngoba sesizophuma sizoyimathuneni. Siyacela ukuthi laba bembesayo bangabe besakhuluma kakhulu, sekungaba ukubeka ingubo nje bazisho ukuthi bayabakwabani. Hayi livele likhuluma iqhalaqhala. Lithi impela nokuhamba kwakho Sibali uhamba ukhala. Ubukhuluma kudadewethu besizazi inkinga obhekene nazo ekhaya kodwa ayikho into esengenziwa Sibali. Sizosala sibheke ingane yakho, sizoyikhulisa ngoba ingane yakho ubuyithanda, ubungalenzi iphutha, ubuyikhipha imali uyondla ingane yakho. Kodwa usho ukuthi kwale mali oyikhiphayo akwaziwe ekhaya ngenxa yokuthi isimo indlela ebesiyiyona. Kodwa sithi Sibali hamba kahle. Lungile Sibalwethu bese beqala ke kusuka omunye aye ngapha eqabantu abadala ngithi ihleli izalukazi la phansi kwebhokisi. Seyosuka koyedwa ke uyabagudluza nendawo ayikho njalo mhlawumbe isetendeni kugcwele. Sebagudluza kubuya ngapha balekelelane sekuyabanja ingubo le iyavulwa. Abanye bangayisusa nokuyisusa lephe kwebhokisi siyavula ingubo. Ayithatha ingubo bayayibeka, bayathatha umqamelo necansi babeke la phansi no50 oshwabene. Futhi mangabe ukuthi isavana bebeyidle kahle kungaqhuma isililo uze sekuyakhalwa seyakhala uma wengane. Bahlukana 5 years ago. Sebezophapha bazokhoza idrama la ngenxa yokuthi bafuna nje ukuthi bavele nabo ukuthi bebekhona. Kulowo mzuzu uyayibuza ukuthi ifamily ivumelini lento. Ngoba le nto le yana mina ngithi uma kuthiwa kuvezwa leli thuba lokwembesa abahamba abantu abaphethe ingubo bayise endlini ngoba sizile kwishow la. Ngoba uyazi ukuthi khona lento eyenziwa abantu nabantu abadala bayenza kunqena ukuthi ngaqhamuka ihlobo za mhlawumbe uthola ukuthi wazala umuntu wakhulela komalume. Bayeseshonile sekufika bakubo sebesukuma ngeculo bayeza balandelana basadabukile sebezothi sibhlungu ngokuthi ingane yethu ziyahamba ihambela la kubo kamawayo besifisa futhi sizamile banamanga bakaze bezama sizamile ukuthi sizenze ingxoxo simthathe umntakabhuti sikhokha abuye ezekhaya kodwa kwangenzeka ngoba nokuhamba kwakhe sibukile noma egula ukuthi yikho ukucindezeleka kokuthi ngoba bekufanele ukuthi simgcinele amasiko. Lezi izinto sebezoyikhuluma la ngo last minute bazoyikhuluma la phambi komphakathi, bazoyikhuluma la ehholo noma etendeni. Nabo sebephethe ingubo sebeyalindlala ucansi phansi, sebeyathatha umqamelo bayawubeka bese bethi ke siyohamba uphumule endleleni. Bakhiphe futhi nabo lo 50 rand oshwabene. Baqale futhi nabo bakhale sebeyoduduzana ko siyobabona sebebamba inguyazana ungazi ukuthi wena abadlali berugby mabenza le yanto
angazi noma kuthiwa iscrum noma kuthiwa yini. So uyobabona ke sebegubuzelene sebethe sekuyakhalwa ke ameke uMC imeke Inkonzo uma umphakathi sekubukwa bona ukuthi yini edala ukuthi kuze kuthiwe akuhanje kokwenziwa ishow kuhanje kobekwa lezi ingubo kuloku kukhulunywa ngoba akuyiwe lapha endlini kuma ingane eminyango nebhuku uma befika nezingubo abantu noma kuvulwa ithuba lazo abayithathe bayise futhi akungaze kulindwe ukuthi kuthiwe sekuyaphunywa kuyiwe emathuneni manifika nengubo hambani nayo ngoba nala etendeni ufica sesihleli kabi sesimpintshane naba nengubo and abanye bafuna ukubonakala ukuthi bona bakulolu hlelo lokwembesa bayosukuma bonke bahambe baye lapha phambili yini zingathathwa izingubo ziyofa kwendlini kubhalwe phansi umndeni uyosala ubona ukuthi bafikile abakasibanibani bafikile abakubo kwengane ngoba makuyisoka linezingane eziwu18 koza bonke labo mama bawu18 beingane nomunye na uzosha wakhe amanga uzothi bebe nezingxoxo ezinhle bese bezobuyelana nomunye naye asukuma athi hayi ngiyazi ukuthi einganeni zakho zizonke leni bingaconsi phansi nomunye naye asukuma sholoko yini kungahanjwa kuhanjiswa izingubo endlini iphela umphapho lomphapho wokubukisa ngoba le yanto noma ngabe yayiqala iyinhle kodwa igcina isiphenduka ibe yimbi ngoba abantu sebeyisebenzisa njengethuba lokulwa izimpi zabo nomndeni maku ama ex omfana sebenzisa ithuba ukulwa izimpi zawo nomakoti ngoba umakoti wagcina bahlulile ama ex wagana yena wona ngagana sekuyokhulunywa abanye baze basho nokusho ukuthi bekuthi noma ingane ivakashile ibiyibuya isitshela ukuthi ingane isime ekhaya sinjani kodwa nathi ayikho into besingayenza besithanda ukukusiza kodwa ayikho into besesingayenza sekuyoba muncuke kuyaphunywa kuyiwe emathuneni nje sekuwumuncu sekunabantu akade sebe-actor la sebekhala uxakeka ukuthi ngoba uzalo liyaqasha uzalo alinqabi umuntu uzalo liyaqasha yini bangahamba abantu baye kuzalo bayofesa bafuna amatoho basebenze kunokuthi bahambe be-actor emngcwabeni emzini yabantu ngoba ikhulumi seyikhulumile noma futhi ungafakwanga ezikhulumini muso kumpintsha ngaleli thuba lokwembesa bese uthula ispeech akuyona indawo yokuthula ispeech akusona isikhathi sokuthula ispeech sekuyisikhathi sokusho ukuthi ithina siyabakwabani njengoba silapha nje thina sithunywe abakwasibanibani ngoba umfowethu lolelela wazala ingane ekhaya sithi ahambe kahle futhi ngiyakuphinda isidingo asikho akwanjiswa izingubo endlini.